asithandani nomuntu wami sithi galo yephuka ayikho lencane nje into engiyibona ukuthi i-wrong ayihambi kahle yonke into nje ihamba kahle ngendlela ongakazi uyibona kumnandi kulomshado igama elithi kumnandi amangcobe khona elinye lingaphezulu kwalokho naziya njoba ngisho sizanele ukuthi enye yezinto ezinhle zake zenzeka empilweni yami ukushadela angeke nje ngithi ngoba nakho istory sami sizohamba sishintshe kube ngathi ngibukela phansi okwake kwangivelela cha ngibuye ekhaya eGreat Town bengihambisa ubaba umntaka amakhumalo nkosana bengihambisa ubaba kukuhle kumnandi ngiright sinomuzi uNkulunkulu wasibusisa ngomuzi owumuhle unamakamelo amathathu nendawo yokugeza ekameleni lokulala neyokugeza ivakashi mkhulu negarage sihlalela sobabili asikabe namntwana si right nje hawo okay ngifica ekhaya kunama couples emake uthi usuka ekhaya eGreat Town uya kwakho ngiya kwami emzini wami owawuseThekwini okay yes. Mawuse ufika ke emzini wakho ufika ngifica kunama couples amabili okuchaza ukuthi abantu abawu4 uhusband umama nomakoti mama nobaba bane abantu baziyo lapho esikhonza nabo okay yeah basemzini wami hayi ngiyangena hawu sanibona hey ninjani hey hawu ubumngami sibithandwa sami hawu hayibo sipecelezana hayi akekho hawu uphi hayi usaphumile uye ekhaya kuba godi uye ekhaya kubo yebo hawu nonishiya nodwa hayi kunencwadi akushiyele yona lapha ya efiyeli kuleli tafula leliyana incwadi angibhalele yona ngokuhamba nje ngithi shwi ngoba ngisuka la ngekhaya ngiyoshiya ubaba sengibuya sengineposi njalo hayi okay imlo ngetafuleni ngingasolutho ngingacabanga lutho ingekho semqondweni wami uyobheka incwadi mhlawumbe ucabanga ukuthi uzosurprise nje ngento emnandi ngangikade ngike ngasurprise vele ngonyaka odlule kuyi birthday party yami manje ngiyasho ukuthi inkosi yami kasekwenzakalani ke futhi manje yini eyenzakalayo hey bakithi ukuthandwa mangifika incwadi iyo iyona leyo iphethe angazi noma ufuna ukusixoxela ngayo noma ufuna siyifunde ngicela siyifunde sizanele singakhuluma ngayo emva kokuthi soyifundile ngizoyifunda kodwa ngizozama nje ukweqa amagama athinta abantu ithi thabethe thakazelo sami leso impela kuyiqiniso ukuthi kusasa laziwa angaze ngicabanga ukuthi empilweni yami yonke kuyoba nesimo esiyokwenza ngikubhalele incwadi efana nalena ukuba benginokuzikhethela bengacela sihlangane efiyeli etafuleni lodumo kodwa anginawo amandla nesibindi sokubhekana nawe ngaphambi kokuba ngingene odabeni ngifisa ukucela isicelo esisodwa kuwena engicelayo kuyinto engelula ukuthi uyenzele mina kodwa ngifisa ukuthi ongenani uzenzele wena ngicela ungasebenzisi ububi bami njengesilinganiso sempilo somuntu noma insindiso uqobo angiyivezanga kahle impilo angibenzanga ubuntu ngokuqinisekileyo insindiso ngiyithukile kodwa konke lokhu akusho ukuthi impilo ayifanelwe ukuphilwa nabantu abafanelwe ukunikwa ithuba noma ukuthi insindiso ayikho umuntu ohlulekile imina ngicela ungixolele ayikho indlela elula yokubeka indaba yami kuwe yimbi ibuhlungu futhi inzima please forgive me and please remember that the plan for your life still stands ekusondelaneni kwethu nomndeni lowaya esasushadisa kuvele impethu eyenze ngaxoxa nabo ngezinkinga zami lokhu kwenze nobhuti lo esasimshadisa wangixoxela ezakhe izinkinga
Anginakanga ukuthi ubudlelwane bethu sebungivale amehlo ngaze ngawela esilingweni nasesonweni sokuphinga naye. Ngiyaza ukukholakala kodwa ngibone kungcono uzwe ngami kunokuzwa ngomunye umuntu. Ngilindele nanoma yisiphi isijeziso kuwe. Ngicela ungithethelele, ngiyazendlala kuwe. Ngabe ngihambile ngaduka ngangaziwa kodwa ngizizwe ngikukweleta iqiniso emuva kwako konke sasidlule kuko nokulunga nobuhle oyiko empilweni yami. Lokhu ungeke ukholwe kodwa ubukhona bakho bungenza umuntu. Kunoma isiphi isinqumo ozosithatha ungavubeli ubuwula namanyala am bukonise noma bushintshe ubuhle nokulunga oyikho. Ngiyasola, nginamahloni, ngiyesaba, ngididekile. Ukuze ngibuyise umqondo ngithola nemibono ukuthi ngingenze njani, ngikhulumile wabhala kakhulume nabo. Kuko konke ngiyaxolisa Sosiba, ngiswele indlela yokubonisa ukuzisola kwami ozisolayo. Unkosikazi wakho. Incwadi ibhalwe ukuthi yabhalwa ngomhla ka-9 kuMeyi 2009. Ngalelo langa kwagcotshwa umongameli uMsholozi kwithemu yakhe yokuqala. Usakhumbula kahle? Yeah. Yeah. Incwadi ithi unkosikazi ubalekile la ekhaya ngoba ukubhalela incwadi ukuthi uphingile no nale yansizwa indodana kamfundisi ebenikade niyishadisa. Yeah. Nisondelene kangakanani nendodana kamfundisi ngalesi sikhathi? Fana nomfowethu. Wayesanda kungithengela ipresent kwi-birthday yami, i-DVD player. Manginama trips mhlambe ngihambe ngokomsebenzi waye omunye wabantu, hey hamba kanjani, right, ubuya nini, okwenza uthi mawusubuka sesizanele usudlala icassette uthi lo muntu lo waye phezulu kweengondo zakhe. Yiyo lento eyenza ukuthi izinga lokucasuka kwesinye isikhathi engathi ungagibela ngazi kuphi. Le ncwadi angazi ngihlukumezeke kanje ngifunda le ncwadi. Wenze njani, uthini, kufikani kuwena emqondweni mawuzwa lento? Mawucabanga sezanele ibandla sikulona, ukhathanisa nalesi sehlakalo osifunda la, uzizwe ngathi ufunda inganekwane. Uyabona ukuthi ngisendlini sengiyarealize ukuthi lama couple azongigada ayazi ngimthanda kanjani unkosikazi wami. Azongigada ukuthi ngizokwenza kanjani, ngizothatha ummese ngiyigwaze, ngizoyilengisa, ngizophumela eminyango yiphose truckini, noma uzophuma uyomfuna yena, noma ngizophuma ngiyofuna yena, noma uyabona nje ukuthi uvesena uzizwe ngathi wesidumbu ngencwadi nje okade ungayilindele. Bafethu, uphi unkosikazi wami? Ukhona ukuba ngathi mina ngifuna ukukhuluma naye, mbizeni. Bazama ukumbiza nangempela wafika. Sithando sami, kwenzakalani lana? Uyabona ukuthi naye uyahluleka ukungichazela. Kodwa nje ngase ngaphihliza izinto ezimbalwa nje endlini ngenxa ye-anger, ngoba labantu manje ngiyababona ukuthi bafuna ukuthi kwenzeke intando yabo, ngoba sengiyifundile mina incwadi. Ngiyasizwa isifuthe futhi and ngifuna ukosha umoya phandle. Mhlambe bacabanga ukuthi khona into engifuna ukuzenza yona. Benze njani? Bayakuvimba yini? Bayangivimba kangangokuba nje leyo ncwadi yake yadatshula. Ngathi mina cha, leyo ncwadi yami balelwe mina, ngoba ngangibona ukuthi ngiyifundile le ncwadi kodwa manje angizange ngize ngicabanga ukuthi kuningi engakutholanga kuyo, njengoba angazi ngayifunda kangaka le ncwadi. And kwangithatha isikhathi ukuthi ngibone ukuthi zikhona ezinye izinto lempela lapho engathi mangizenza njengoba ethi icebo lakho still stands. Ungasebenzisi ubula bami, ubusebenzise ubube isikali sempilo. Yimini engihlulekile. Sithando sami, kwenze njani? Yahluleka ukungichazela. Inhliziyo iyafuna ukuthi ngithi yazini ayikho lento. Uyabona mawushawa into okade ungayilindele.
ushawe ibhomu kade ungayilindele kube nzima ukuthi lo muntu ngoba ngiyamthanda nje ngizokwenza kanjani ukuthi kwenzeka lento nje ufika lolu suku ngampela loncwadi ayikho nje nento encane ke wayisola mangibona usizanele kwakukhona engeke ngakusola mhlawumbe kube kukhona engangeke ngakusola ngangizosheshe ngifike kwi decision mhlambe engangizoyithatha ngoba yazi mawusola uye uthi he hayibo angakhona into engahambi kahle lana ulokhu ulandela ngesikhathi ulandela uyacabanga ukuthi hey mangeke ngabathola bazoyisutha induku mangeke ngabathola uyawuplana umonakalo ozokwe lokhu kwehla nje njengebhomu nje engivithizayo nje akufiki kuwena mhlambe ngaphambi kokuthi ngisho njalo ngithanda ukuthi uthi mfoneleni unkosikazi wami bayamfonela uyeza futhi naye ekhaya wena uthi ngathi sithandwa sami kwenzakalani la ngamanye amazwi nokuba sekunje usuzwile ukuthi unkosikazi uthi hayibo ngiyaphinga mina sengithole nanti ishende eceleni engihamba nalo indodana kamfundisi angithi nayo ishadile nayo ngifisa ukukutshela manje ukutshelelani yini emenza akutshele ukutshela ngoba usefuna ukuqhubeka naye noma ukutshela ngoba usaba ukuthi uzombamba noma mhlambe khona sebembambile noma ukutshela nje ngoba uthi hayi asale sesihlukana mina nawe nange sengimtholile ngizama ukuqonda ukuthi kule ncwadi ubefisa kwenzekeni ubona sengathi unkosikazi kamfana wayesebambambile unkosikazi wendodana kamfundisi wa reporter kubafundisi ukuthi khona into enje wayesevele eshilo umfundisi ukuthi uyafisa ukuba nomhlangano nawo futhi wabona ukuthi lento sengizoyizwa ngomunye umuntu njengoba eshile encwadini ukuthi uncamela ukuthi ongcono ukuthi kube uye ongitshela lesi simo lesi okay nakho la ngithanda khona njengoba ke unesifuthe uthi ufike waphihliza nezinto ezimbalwa endlini ngiyalithanda futhi naleli lezinto ezimbalwa endlini kuthini kuwena emqondweni wakho ngalensizwa othi wena ibisifana nomfowenu okuthiwa iyona esithandana nonkosikazi wakho sizanele uyazi ukuthi into mayikwehle ngaphezulu ucabanga ibandla esikhonza kulona ucabanga intshumayelo ucabanga indlela esifundiswe ngayo uyayibuza ukuthi lento yenzeka kanjani lo muntu uyazini ukuthi lento ayenzile uma ngambona manje ngambulala ngezami izandla yenzeka kanjani into efana nalena sekushunyayelwe kangaka ingane siyama spiritual children omfundisi so engqondweni yami kwali confusion noma zifika izinto ezicasulayo ezenza ngicabanga izinto ezimbi kodwa khona into ethi ungatatazeli ungaxhamazeli thola kahle wonke ama facts ukuthi kwenzakaleni ngoba mangathi uyamlaxaza manje uzongayitholi kahle iclosure yokuthi lento ekade ngingayisuspect ifike kanjani kulesi ukuthi izihamba ibanga elide kangaka zingekho insolo enginazo ngayo ngifuna ukuthi ke ngithe namhlanje njengoba sikumemile ngoba uthe wena unesifundo ofisa ukuthi uzidlulisele kwabanye abantu besilisa kumadoda njengoba siqala inyanga yamadoda ekuthatheni izinqumo ngoba njengoba ngiluzwa lolu daba enye indoda ibizothi umngani wami ungithathela unkosikazi wami futhi bayangitshela awuthi ngithathe isikhali ngishone khona awuthi ngiphihlize kwayena unkosikazi wami njengoba nje sikhala ngezinto zo GBV kodwa wena wakwazi ukuzibamba uthi kumina yingenxa yokuthi wakwazi ukuthi kulwe kuwena inhliziyo ilwe nengqondo tshela umlaleli ukuthi ukwenza kanjani lokho sizalele kunanoma yini ekushayayo empilweni kuba khona impi enkulu phakathi kwenhliziyo nengqondo inhliziyo iyona lethi ngiyindoda mina wasemdlovane ngihlala nezinsizwa mina ungijwayela kabi lona ingqondo eqeqesheke ngokwemfundiso ofundiseke ngazo eqeqesheke ngikhule ngilalela abantu abakhuluma abantu abafana
Mike Mwendani abantu abakhuluma ngezinto ezithile ezithinta ama-matters of the heart. Engibona lapho sizanele ukuthi ezinye zezinto engicabanga ukuthi zangilekelele ekutheni ungayiphindiselela yebo kodwa musu uxhamazela. Zinika isikhathi ukuze uthole wonke ama-facts. Angithi uyamthanda kuzoba buhlungu. Musa ukutatazela. Zinika i-chance kahle ukuze uthole yonke into ukuthi kwenzakaleni. Angisho ukuthi sizanele umuntu osuke ethathe isinqumo. Inhliziyo isuke ilwa nomqondo. Ingakho ngincoma umqondo wami ukuthi awuzange uzungilahle. Ekutheni ngithathe isinqumo engicabanga ukuthi ngabe ngiyasiregreta namanje. Kunesikhathi sizanele mawushawe into enjenganale la kuhambe uzizwe ngathi usungcono. Kodwa make wathatha isinqumo esingekho right. Uthi noma usuphola kungapheleli kahle. Ngoba kungenzeka ukuthi usubulala umuntu, usubulala unkosikazi, ingane zakhe ayinandawo ingane zakho ukuthi uma wazi wenzeni. Zona azazi ukuthi izinoma wazi. Akufuneki into enjengana lento ukuthi ikuvumele ukuthi uxhamazele. Wasuthini ke nkosikazi? Isinqumo senu kwaba yini? Wamlahla ngaleso sikhathi? Akubanga lula sizanele. Isinqumo sokumxolela ngasithatha ngawo lobo busuku. Qala phansi bhuti. Nangu unkosikazi useshilo ukuthi ngiyaphinga nomngani wakho. Walanda wathi akabizwe ezekhaya, wafika wathi isithando sami kwenzekani, wangakwazi ukukhuluma njengoba ushilo, wasuthatha siphi isinqumo? Isinqumo sokuthi lento bengayilindele sokumxolela ngasithatha ngaleso sikhathi. Kunzima. Ngikusho ukuthi inhliziyo yayingavuma. Kodwa ngangibona ukuthi lento ngoba ngendlela kade ngayilindele ngayo. Esinye isinqumo sizosala singihlukumeze kakhulu ukunalesi engisithatha manje. Mawumxolela ngamanye amazwi uyabuya niyaqhubeka nempilo uba unkosikazi wakho. Siyaqhubeka nempilo, siyahlala iminyaka yaze wo4. Nihleli ndawonye kukuhle ekhaya kumnandi, impilo yaqhubeka njengokujwayelekile noma kwangasafani neqala. Noma kwangasafani neqala. Sekushintshana. Mawuyindoda sizanele akudluleki kalula kulesi simo. Ngoba kunembuzo othi mawuyibuza uthola ukuthi mayitshela iqiniso kubhlungu, mayitshela ongekhona kubhlungu. Leya nto kade ikhona yangabe isafana neqala. Khumbula ukuthi nomndeni wami ngangade ngingawutshelile ngithi ngizama ukuvikela yena. Ngoba phela sifundisiwe ukuthi ingxabane ezincane akufanele ukuthi usheshe usuyamreport unkosikazi wakhe ekhaya ngoba kuyenzeka nilungise into ezodala ukuthi wena noma uthi uxolile bona basala bengamxolile. Wangabatshela ekhaya. Bathola emva kwesikhathi eside. Bathola emva ka4 years ukuthi kanti ngihleli nesilonda esingaka. Emva kweminyaka emine yonke ungabatshelile ekhaya. Emva kweminyaka emine yonke ungabatshelile ekhaya. Yo. Ake sizobalaleli bethu ukuthi bathini, sikhuluma la nensizwa uMandla Mandla Sosiba. Sikhuluma ngokwazi ukuthatha isinqumo, sikhuluma ngokwazi ukuthi inhliziyo nengqondo mangabe kulwa bese ingqondo iyaphakama, kuthi noma inhliziyo ifuna kwayo, noma inhliziyo idinwa, noma inhliziyo igayibozi, noma inhliziyo ithi ilwa, kodwa umqondo othi hayibo uzoboshwa, hayibo uzolahlekelwa okukhona ngokungekho, bese uthatha isinqumo wena okholelwa kusona. Asizabalaleli bethu. Hashtag eshilo angibingelele sizizanele unjani siswami nesihambeli sakho lapho kuba Buthabethe. Yaze yabhlungu into. Kodwa Buthabethe ngiyakubonga, hayi uyinsizwa mfowethu, uyinsizwa kakhulu, unesibindi. Ngiyasibonga isibindi sakho Buthabethe, uNkulunkulu akuphe sona, yiso esikwenza mfowethu ukuthi umoya kuhle uhlezi uvulelekile futhi inhlanhla usazoba nayo bhodi kakhulu ngenxa ukuthi unesibindi, uyinsizwa mfowethu. Hayi
uyabona lento eyakwehlela mfowethu yazi ngiyimagina ngezohliziyo yami ngezohliziyo igobhosi inyembezi inhliziyo phakathi yazi ibhlungu lento leyo ke wawuzokwenza njani madoda wawuzokwenza njani ngiyabonga Sizanele khuluma nofana ngobani ehlelo sikhonisane baba kaMashi thank you ya mazethi hey ya utayalo hi guys ngisho ngithi sizulu sasiqinisile masithi ahlanzela bangenamabhodo ngoba ngempela uyothi uma uyibuza ushele uthula uyibuza ukuthi kanti yini efunwa abantu emhlabeni guys ngidinga nje abantu besifazane emhlabeni yini le nishoda ngayo we hayi bandla shem ubuhlungu wona kodwa ke yonke into iyadlula futhi nesikhathi sayo yonke into iyadlula izoba right izoba right ngibekele Sizanele mbokazi ngibekele nomfowethu lo onesibindi kancane abantu bavuthiwe abantu hayi siyambongela mina ngiyambongela ukuthi usisi wakhe wamtshela umngakho wathi kaJoda bathi bayakubongela ukuthi ahlale naye angishithela yo kwaze kwanzima amaphutha siyawenza kodwa inzima kakhulu ke lelo lokuthi umntwana umthembile ukukhonza naye ngixoxa zonke izinto nje besho ukuthi bele embuzo ukuthi uhamba nini ubuya nini kanti sigebengu siyazi ukuthi sona sisola endlini yakhe hey kubhlungu ngibonga Sizanele ngimlalele nje ngisemkangala yadini umuzi wakithi kwadluzo ufika umkashankasha khulumayo Siyabonga ama voice note amaningi engiwathula weinsizwa walethena weze ngifuna ukuza ukuthi siqala inyanga yamadoda wena mfuka gatsheni wena Dlamini wena Mbambo wena la ukhona Khabazela wena noma ngabe kuthiwa wakuliphi ikhaya wawuzokwenza njani njengendoda nantu uhambo lwensizwa yakaSosibo sifundisa ukuthi yona yakwazi ukuthatha lesi sinqumo. Number yethu 0716136667 ongasithumelela kuyona ivoice note yakho. Buti ngalesi sikhathi ubukhulume ngokuthi ebandleni yikhaya. Ibandla liyakusupporta kanjani mawuyo reporta lento engaka? Ibandla layithatha kanjani? Futhi awungitshele ngoba engathi nake navakasha enkonzweni nabangani bakho angazi kwenzekani ngoba nganoma kwasekuphakama imimoya yini awusithathe usibeke lapho. Sizanele after ngithole lento enkonzweni ngaya ama Sundays amabili ngaphambi kokuthi ngithathe isinqumo sokuthi ukuze ngiphole angiyeke ukukhonza lana. Isizathu esadala lokho ubaba kaNdodana lwamhluleka wahluleka ukuliphatha ngesinono loludaba umfundisi ngishiswa yini lokho bafika emzini wami benonkosikazi wakhe babambisene ebandleni bezongiduduza bezosikhuleka nathi kodwa into engithi mase ngiyibuka nje sengipholile sengikude ukuthi hayi kwakwenzeka i-damage control nje babezama ukuhlengahlengisa isimo ngamanye amazwi okwenza ngithi wahluleka ukuliphatha ngesinono. Umfundisi omunye wabantu abangizwisa ubuhlungu. Umfundisi wami phela nami angixabene naye. Kubhlungu yebo. Kodwa mayebona ukuthi baningi kangakanani abantu enkonzweni ababukeka bezwelana nami, ngicabanga ukuthi khona into eyenzeka kuyena. Uyangibiza ke e-officeini lakhe kugcwele i-leadership yebandla. Kade eshumayelile ngafikelwa umunyu kwaleyo Sunday ngakhala. Angazi ukuthi wak-interpreta kanjani yena lokho. Ukhala khona la esontweni. Angazi wak-interpreta kanjani yena lokho. So useyangibiza noma mhlambe kwamenza wabona abantu ukuthi bangakanani abantu abanhliziyo zabo ziyazwelana nami. Ngoba le ndaba ikhulunywa phela ikhulunywa undercover iyihlazo. Wangizwisa ubuhlungu ongakazi ukubona. Wathini? Hey, waye umuntu obuye ezinye izinto ayihumusha ngesilungu. Ngoba kusekhona enhlizweni yami ngizokusho uzokuhumusha ngoba abalaleli ngiyafisa bezwe. Wathi ngingene nje. Wathi I am not going to tolerate your nonsense. Yo, angeke ngiyimele yonke lembundane lezinto zakhe ingasilo zenzayo.
This is my church. And you were not there when I started it. You should have told your wife not to be adulterous. Oh, it takes two to tango. Akwazi ukuthi kube babili abantu angazi ngikubeke kanjani kodwa lento le iyenziwa abantu ababili akusiyo umuntu oyedwa. Correct. My son has been moved to Johannesburg. Indodana yami isihambile la isiyohlala eGoli. You can go look for him there and revenge if you want to. Uyifunda phansi ebalaleli lento engikhuluma ngayo. Wayesethi ke umfundisi ungahamba uye eGoli mawukuthi ufuna ukuziphindiselela. La ngathatha khona isinqumo sokuthi nawo bakade kumnandi kanjani ukhonza la ekhaya ukuze ngiphole angiphume ngiphele la ngaphinde ngibonakala. Yo, buti ngifuna sigijime. uNkulunkulu emuhle wakusiza. Nagcina ke ninonkosikazi nenze esinye futhi isinqumo ngibuka isikhathi. Yeah. Wase uqala impilo entsha. Awusitshele kaphushane ngalokho. Angisho ukuthi ngithi asihlukanisanga ilesi sigameko ngoba sagcina sihlukene. Sahlukaniswa indlela ayiphatha ngayo emva kwalesi sigameko. Ngoba ngaye ngafika ekhaya kune note ethi kune tension la endlini. Mangishadile sizane now and then kuba khona lezo zinto lezo. Ikakhulukazi mawazi ukuthi umuntu unalesi silonda. Ngiye ekhaya nje ngisafuna ukuthi ngishayise ngomoya. Kumina kwavuka ukuthi lo muntu kufuze ngabe ungikhotha phansi njengoshukela ngimxolela iphutha amadoda angeke azakwazi ukuthi amxolele. Uyazi ukuthi ziningi izinto angenzela zona njengendoda yakhe iwashing icooking nani njobe ngishiya nje kusho ukuthi ngiqaqupende la ngathatha khona isinqumo sokuthi njobe ihambile ngekaphinda abuye. Uyabona ukuthi asihlukaniswanga lento sihlukaniswa lokhu uyiphatha kwakhe kokutshengisa ukuyisola emva kweminyaka emine. Yeah. Kodwa ke manje ngifuna ukuthi uNkulunkulu wayesekwenzela kahle wasuyoqala phansi washiya nala kade uhlala khona waphindela emakhaya wafike waqala amabhizinisi. Ngidiscover ukuthi nginothando lokwakha izindlu ubaba wayewumakhe nginothando lokurenovate izindlu zibe zinhle nginothando lokwenza imingcwabo esezingeni angishongo ukuthi imingcwabo ebukhazikhazi imingcwabo esezingeni uyakwazi ukwenza umngcwabo esezingeni ngemali engambe eqolo ngivule lawo mabhizinisi amabili lawo mabhizinisi ngendlela engiwathanda ngayo nengwenza ngawo angenza ngikhohlwe inanoma yini ebuhlungu yake yangivelela empilweni. Uwenza kuphi manje usuphindele ekhaya eGreat Town? Ekhaya eGreat Town kodwa ngiyakwazi ukusebenza nakwezinye indawo la ngine network ikakhulukazi kuleli lokungcwaba njengaseThekwini namaphethela. Awuthi ngikhathe futhi abalalela ababili nje ngoba ayi baningi ngale ndlela. Shilo uMr Pet ngwenya lo eDumbi ilwaze labuhlungu uhambo kamfowethu labuhlungu kodwa nje njengensizwa esakhulayo sifundile nje okukhulu uhambeni lakhe sifundile kakhulu ukuthi ungathathi inqumo ezipermanent ngenxa usaphansi kokucasuka qala urelax ungaxhamazeli before uthatha isinqumo so yasifundile kakhulu Mr Pet lo engwenye ngisedumbi. Sawubona mama Zethi nohambo hayi kunzima ngumuntu osifazane ngiyayibona lento ukuthi ayinzima hayi wazohlelwa inkinga uphoqoteza mina ngiboka isibindi sakhe lokuzethemba kwakhe nokuzazi ukuthi akuphelile ngaye nokubambelela ezifungweni zokholo lwakhe ngiyakubonga kakhulu hayi bandla inzima le ndaba ngiyabonga uzakhona khumala ecaluze nalo sibindi. Yebo. Ayi bakithi siyabonga kakhulu baba uSosiba ngifuna nje elakho lokugcina khulume namadoda ikakhulukazi njengoba siqala inyanga yawo khulume ngokwazi ukwenza izinqumo njengoba ushilo mawuqala la kuthina wathi kuba wenze esinye isinqumo mhlambe namhlanje ngabe uzadonsa udilika jele ukusejele kodwa wakwazi khuluma namadoda namhlanje. Sizanele mawushawe isimo esifana nalesi ufuna uvuke uyithathe. Akekho umuntu ongazalwanga efumbethe esandleni. Akekho umuntu ongazalwanga ene potential. Asikho isimo esimbi esizodefine ikusasa lomuntu.
makwenzeka into enjengalalena sithande kakhulu kunakuqala geza gqoka kahle nuka kahle makwenzeka into enjenganalena yenza lezi zinto ezenza ingaphakathi lakho lithi enye lezo zinto kumina ukubona izingane zami nezingane zasekhaya ejabule makubiza ukuthi kufanele ngiyiphathele stick sweet 1 mangenayo imali ngishaye phansi ngithatha inhlayiya ukubona izingane zami ejabule sebenza isimo sakho seyimali phecelezi work on your finances isimo sakho seyimali mawusebenza senza yonke into ihambe ngononini ikulwela ukuthi ungalali ingabanga bikho imali noma 100 rand noma 50 rand oyenzayo ngosuku bese uthola ingoma ethi mayidlala yenza inhliziyo yakhe igxuma kungakusiza kakhulu lokho ukuthi kunanoma isiphi isimo udlula kusona ukwazi ukuthi udlubulundele ngoba angikaze ngimbone umuntu obeka esihlaleni esiphezulu engakaze aqale phansi ikusasa lawo wonke umuntu uqhakazile ngaphambi ukuthi ngibanikeze inombolo ngoba mhlambe khona bazokumema bathi hayi woza uzokhuluma namadoda ebandleni lethu woza uzokhuluma namadoda la sikhona thina ngifuna ukwazi nje wenza kanjani ukuthi uvale izindlebe ungafuni nokuzwa ngoba nginesiqiniseko ukuthi bakhona abangana abaseduze kumbe abathile ababethi hey bakujwayela kabi laba enza ukuthi mfowethu wenza kanjani mangabe ufikele isimo kanje sokuthi ungabusalalela lutho wenza isinqumo sakho ubheke phambili kuba indlela okukhuliswe ngayo sizanele ibalekile imfundiso oziveze kuzona ekukhuleni kwakho kuyaccount ukuthi ziqeqeshe kangakanani ingqondo yakho ukuthi kusasa ibhekane nanoma isiphi isimo ongahlangana naso ngikhuluma nomuntu njengamanje oyitshela ukuthi ipartner yakhe indawo kanti ayikho ibiye ndawo nomuntu othile mhlawumbe usekutholile ngifisa ukuthi ungakazi iqeqeshe ingqondo yakho ukuthi mawumuntu kunangana noma isiphi isikhathi kohlale kunesimo esofuna ukuthi ubhekane ngqo nezinto ezingakuhleli kahle enhlizweni yakho ukuxhamazela akusizi kwenza umuntu enza amaphutha kanti ukwehlisa umoya kuyakunika ithuba lokuthi ingqondo ibuye isimo sibe right nangu Nonzebo usefikile Nonzebo Sengifisa ukubuyela kulomzuzu lo mzuzu nje ukuthi ngiphume emotweni ngizela ngivele kubona ngathi ngiphuthelwe enkulu into le ngibona hayibo khona into ebalekile ekhulunyiwe ngaleso sikhathi ngaphuthela kodwa bona mazathi kukona konke ngithema ngilalela mhlawumbe umuntu uyayengazizwa yena mayekhuluma inhlungu ezwini lakhe mayechaza into eyenzeka nendlela elwasingathwa ngayo udaba enkonzweni nento yokuthi uyabona uyawungacabangi ngesikhathi wena wenza into ezojabulisa wena phela manje babili angithi fanele wenze into noma yini oyenzayo fanele ucabange ukuthi uzoba namukho umthelelo kulona omunye umuntu osukhetha ukuthi manje ukhethe ukuthi abe ingcenye empilo yakho uthema isechaza lokho ngathi hey asibocabanga ukuthi uyabona nje leyo njabulo ka 5 minutes 10 minutes ke ube nganeno kwayo ke ubheka ukuthi uma ngiya lapha umphumela walokho ke kulo 15 20 years osangihlalele ngixolisa ngikhotha umuntu uphathi njengoshukela ngabona kuxolelile Nkosi yami futhi ngifuna nje lami logcina sesivanga wahlukana nebandla uNkulunkulu awuzange uzumdele usakhonza lento sizanele ingifundisa ukuthi ubudlelwane esinabo noNkulunkulu akufanele sibubuke ngefastela lebandla ngoba ibandla kungasa libhidlikile kusasa lithathwe yikhukhulu noma labantu obakhonzile njengabafundisi bakho bangakujikela ngoba babantu benze into ezokuphoxa ubudlelwane bami noNkulunkulu akufanele ngibncikise kakhulu ebandleni usakhonza kodwa ngisakhonza usamkhonza uNkulunkulu angicabananga noNkulunkulu bakuthatha apha abantu bakuthola kanjani abafisa ukukumema ngine page ku Facebook isihloko salo sithi Mandla Ndoda is my name Mandla Ndoda is my name Mandla Ndoda is my name ipage lami ku Facebook abantu bangakhuluma nami